And welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bami zethu, is about uMusa Mseleku. So uMusa Mseleku has posted uMayeni, guys, and uyasho even on the caption, ubhalile, "Kuhle ukubonga umuntu esaphila." So guys, that was a lovely message nje ukuthi ubonga umngakho, and it shows ukuthi uMusa Mseleku noMayeni uthando lwabo lusavutha bhe. Guys, ayikho into ejabulisa njengokuthi umuntu nizwane nisesebancane, nikhule together, then nibe nabantwana, nize nibe nezukulu ni together. There's nothing beautiful endlula leyo, because we know ukuthi ka-Department of Love abantu abaningi abalast or abantu abaningi they are not happy. So it shows that uMusa Mseleku noMayeni basayibambile and they are still happy. If singakhumbula, engathi this week I saw somewhere, but uMayeni uhlukane noMusa Mseleku, and ngabona ngathi this one angeke zibe yiqiniso. So maybe uMusa Mseleku posted nje ukunika abantu i-clarity ukuthi no, uMayeni akayindawo, uMayeni unkosikazi wakhe and they are still happily married. Guys, ushilo lapho ukuthi uyabonga nje imessage yakhe nje, bakabonga uMayeni ukuba unkosikazi oqotho and for uMayeni ukumnika abantwana abahle nezizukulu ezinhle, because we know that uMayeni unabantwana abayi-3 noMusa Mseleku, nezizukulu eziyi-2, nabo omakoti to be abayi-2. We don't know ukuthi uzoba nabo omakoti abayingaki, because uMpumelelo naye uzimisele ngokuthatha isithembu and already unama-girlfriend ayi-2 nabantwana abayi-3. So kuyabonisa nje ukuthi uhambe ezinyathelweni zakamamakhe nobabakhe. Mina guys nje, as from Umgosi noMagatsheni, ngimjabulela uMayeni, ngiyifan kaMayeni noMusa Mseleku, and I do believe ukuthi uMayeni noMusa Mseleku they are in love. Abanye bangasho ukuthi hhayi, uMusa Mseleku uMayeni akamthandi kahle, but-ke we don't know inhliziyo kaMusa Mseleku, and if bakangamthandi bonyeke uMayeni ahlale more than 20 years noMusa Mseleku. Guys, hayi, asikhulumeni iqiniso, knowing uMayeni, and we know that uMayeni umbono wakhe awubeka and ama-decision awathathayo, uthatha ama-decision a-right and ajabulisa yena. So I don't think ukuthi uMusa, uMayeni angahlala noMusa Mseleku bangasazwani, and all the rumors or the allegations that uMayeni noma uMayeni noMusa Mseleku they are no longer together, amanga guys, amanga. UMayeni noMusa Mseleku they are still happily married, as you can see ukuthi uMusa Mseleku has posted uMayeni on i-Instagram yakhe. But bazala bamzitho, that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.